Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa ezulu. Kithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, siyamdumisa ukuthi namhlanje silibone lolu suku oluyisimangaliso. Luyisimangaliso usihlelele lona. Ngakho masilisebenzise ngokuyinzuzo. Masilisebenzise ngendlela esingakuzisola ngayo ngosuku lokugcina. Hayi ngoba likhona lokugcina. Mayichazwa lapho kuMalaki chapter 4 verse 1 lithi liyeza usuku oluvutha njengeziko. Bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi liyobashisa lungabashiyela impande nagatsha. Athi kodwa kunina enilethembayo igama lami nelilesabayo, nina enenza ukulunga, yophuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo. Notshekula njengamathole esibayo. Awu silindele lelo suku. I'm looking forward to that day. Lapho ngiyotshekula ngijabule, lapho ngiyophumula ngoba imisebenzi yami yangilandela. Wena uyophumula na? Ngakho-ke masizilonde izingubo zethu zihlanziwe ngegazi likaJesu ukuze bungabonakali ubunqunu bethu ngalelo langa. Yembathani uKristu Jesu inkosi kuze kungavuswa inkanuko emzimbeni wenu. Asembatheni bafowethu, asembatheni ngoba lizodilizwa leli dokodo. Uma leli dokodo lidilizwa baseKorinte besibili chapter 5 qala kuverse 1 sinesakhiwo esingenziwanga ngezandla kodwa esenziwe ezulwini sisenzele ubaba wethu. Ngakho-ke siyabubula, sibubulela ukwelakanyiswa ngaleso sakhiwo. Yilokho okwenza singahambi ngokubona kodwa sihambe ngokukholwa. Ngoba ngeke usize ukuhamba ngokubona, sihamba ngokukholwa. Ngoba umuntu uyophila ngaleyo nto akholelwa kuyona. Siyambonga uJesu inkosi yethu eyavuma ukuzofa yasithenga ngegazi layo nenani elikhulu. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Nokuthi yambulwe nje lemfihlakalo. Yazi ukuthi baningi abantu mntaka baba abangamkhonza kangcono uNkulunkulu ngaphezulu kwakho nangaphezulu kwami. Kodwa nje senzelwe umusa, sembulelwa lemfihlakalo. Ungayideleli, ungayibukeli phansi. Ngeke uzisole emva kwethuna. Ngeke uzisole. Izwe liyadlula nenkanuko yalo. 1 John chapter 2 verse 15 kuya ku17. Kodwa wenza intando kaNkulunkulu uhlala kuze kube phakade. Kuyokusizana mntaka baba ukuthi uzuzwe izwe lonke kodwa ulahlekelwe ukuphila kwakho. Kuyokusizana uzuze imali yonke kodwa ulahlekelwe ukuphila kwakho. Kuyokusizana uzuze lonke uhlobo lomuntu wesifazane ofuna ukulala naye kodwa ulahlekelwe ukuphila kwakhe ekugcineni. Kuyokusizana uzuze lonke uhlobo lomuntu wesilisa olufunayo. Gibele yonke inhlobo yemoto oyifunayo ngenxa yomzimba wakho kodwa ulahlekelwe ukuphila kwakho kwelizayo. Kuyokusiza ngani? Tamasi, uswenke, ube muhle, uzenze, uzimake ngoba uattractor amadoda. Wazalwa ekhona uzofa washiye. Ubhekane nomdali wakho. Wazalwa zikhona intombi uzofa uzishiye. Wazalwa ikhona imali uzofa uyishiye. Phela ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Kodwa imali uqobo lwayo iyimpendulo yakho konke zisho njalo lapha kuMshumayeli. Mntaka baba uzulichitha phi inguna phakade lakho? Siseyizona uKristu wasifela. Inkokhelo yesono ingukufa. Kodwa isipho somusa sikaNkulunkulu singukuphila okuphakade kuKristu Jesu inkosi yethu.
ingunaphakade yakho uzoyichitha phi na? Kuzokusiza ngani ukungamnaki uNkulunkulu? Kuzokusiza ngani ukuphenya izinto ezingeke zikusize uyeke lokho okuzokusiza okungukusindiswa? Ukuze usindiswe woza nokukholwa. Jesu aletha umusa wakhe bese uyasindiswa. Sindiswa ngomusa. Asindiswa ngemisebenzi esiyenzile. Wena woza nokukholwa athi uJesu ukukholwa kwakho kukusindisile. Woza nokukholwa yena uletha umusa wakhe kuwe. Athi umusa wami ukwanele. My grace is sufficient for you. Umusa wami ukwanele. Ukwanele ukuthi ukuthatha ukungenisa ezulwini. Awufuni ukuhlanganiswa nezinye izinto. Ngawuhlanganisi nezinto eziphathekayo. Ngawuhlanganisi nezinto. uJesu eyedwa uphelele. Uhlezi ngakwesokunene sikaBaba uyasinxusela. Ngoba phela wanikela ngezinyembezi, wanikela ngemkhuleko, wanikela ngokudazuluka ekhala esesemhlabeni ukuba sithenge ngegazi elinenani elikhulu. Awusiyambonga uNkulunkulu. Imfihlakalo yambuliwe kuwe nakimi. Ayambulelwanga noma ubani. And mawubhekisisa uzonaka. Ayambulelwanga abafundile. Yambulelwe laba abanganakiwe abayizicashalalana njengami. Nami ngaba nomusa ngayambulelwa. Nawe unomusa uyambulelwa. Ngalidelela uthando likaNkulunkulu. Ngalibukeli phansi. Ngazigwazela indodana kaNkulunkulu isibili ngokuthi uhlehlele emuva ekukholweni. Asihlehlele emuva. Siyaphambili. Forward ever and backward never. Hayi ngenangengozi ngahlehle. Akumnandi ngeke ngikukhohlise. Kunama-challenges anzima ngesinye isikhathi. Ngoba uSathane phela udedelo uyasilinga. Wakwaba nama-challenges noJobe. Kwathathwa imfuyo yakhe. Kwabulawa izingane zakhe. Waze wajikelwa unkosikazi wakhe. Kodwa akazange ahlehle. Wathi siyokwamukela okuhle kodwa yini kuNkulunkulu singamukeli nokubi na. Wathi ngafika ngize emhlabeni yohamba ngize. Malibongwe igama leNkosi. Malibongwe igama likaNkulunkulu. Ngakho ke mawufuna libongwe lidunyiswe, thana uJesu Kristu inkosi. Base Philip chapter 2 verse 11. Thana uJesu Kristu inkosi. Udumo luya kuBaba. Ngoba zonke izilimi zizovuma. Yabona namhlanje kuvuma othandayo, kodwa khona la zizovuma khona. Nalabo abamelene negama elithi uJesu Kristu inkosi bazolivuma. Ayazi bazolivuma. Siyambonga uNkulunkulu siphi ivangeli eliphilayo. Siphi ivangeli insimbi engumadlezinye. Awusiphi ivangeli nqokonqoko into yozoyilahle. Mangabe unganakile ukuthi uphetheni. Kodwa into ozoyibambisisa okwekhali zamantungwa uma wazi ukuthi ivangeli oliphethe liyini. Haya silibambeni bafowethu, sigijime nalo. Balibamba uPetro ngesikhathi sabo. Balibamba uJakobe noPaul ngesikhathi sabo. Esethu lesi. Hayi esethu lesi masilibambeni. Ibhayitheni mayingawi ezandleni zethu. Masigijime nayo. Ukuze ukuthi makufika usuku Jesu engakalanda ibandla uyidlulisele kwabakulandelayo. Kodwa manje sezolanda ibandla emva kwalokho inhlupho zeminyaka ewu7. Emva kwalokho umbuso weminyaka ewu1000 sibusa nenkosi bese kwahlulela izwe. Ofunyanisiwe ngalotshiwe encwadini yokuphila. Yophonswa echibini lomlilo. Lithizwe lenkosi nolwandle lwakhipha abafile abakulo. Nokufa kunabakho nawo. NeHades likhiphe liphonse phi echibini lomlilo. Ayikusazoshuba. Kusazoshuba. Mawufuna kungakushubeli wena
kholwa inkosi uJesu khona uzosindiswa. Khuleka abaseRoma 10 verse 9 usho emva kwami. Abaku-YouTube ukhona uRoma 10 verse 9. Abasekhaya lezwi ukhona uRoma 10 verse 9. Mawungenaye mcele ngizokuthumelela. Vuma uJesu ngezwi ngoba uJesu yilizwi. Ulizwi unguNkulunkulu, ulizwi wayekhona ngaphandle kalizwi akuvelanga lutho. Ingakho ke kufanele simvume uJesu ngezwi. Wamvuma wathini wena uJesu? Sakhumbula? Wakhuleka wathini wena? Wamvuma wathini uJesu? Mawungasakhumbuli phinda umvume mntaka baba ngezwi lakhe. uRoma 10 verse 9 usho emva kwami uthi, Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. uSathana ngimfuna, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungikhulule emandleni kaSathane, ungilondoloze Nkosi Jesu ukuze ungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Athu verse 13 kaRoma 10. Bonke abayokhuleka egameni lakhe bayosindiswa. Ngosuka nje kuRoma 10 verse 9 funda uverse 10 bese wehlela ku13. Hayi, ngabe ngenza iphutha mangingakukhulekeli manje. Sesikhulekile abaseRoma 10 verse 9. Ngiyacela uguqe ngikukhulekele. Masikhuleke. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga uthando sithande ngalo. Nangu umntwana wakho sekhulekile uRoma 10 verse 9 ushile emva kwami. Ngiyacela ngiyakunxusa Nkosi kuba umhlanze ngegazi lakho. Ngiyakucela Nkosi ukuba umngcwelise ngishisa ikhodi yasemkhathini. Ngiqalekisa yonke imimoya amadimoni kulomzimba wakhe ngwathumela esihogweni. Uyakhululwa manje, uyakhululwa manje. uJesu Kristu inkosi. Uyakhululwa ngoIsaiah 61 verse 1. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngoba izwi lakho liphilile linamandla. Izwi lakho libukhali kunenkempe eyisikandlangothi zombili. Ngithumela lona kulomzimba ngoba ligijima ngaphezulu kombani, lidabula umlilo, lidabula amanzi. Izwi lakho libukhali kunenkempe eyisikandlangothi zombili, lihlaba lahlukanise amathambo nomkantsha, lihlukanisa umoya nomphefumulo. Izwi lakho lahlulela imicabango nezizindlo ngoba kukho kusithekile phambi kobuso bakho kungekho bala. Siyabonga uNkulunkulu wethu ngoba usizala ngalo lelizwi. Ushilo ku1 John chapter 12 wathi bonke abakwamukelayo ubapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Nyampa abantwana bakho sebekhulekile uRoma 10 verse 9 banikeze lawo mandla babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Bashintshe isibongo sabo sibe uNkulunkulu kusukela manje. Siyacela ngegama elinamandla lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo. uNkulunkulu wethu nginikela imindeni yabo. uNkulunkulu onomusa, ngiyacela ungenelele kule mndeni abantu abasekhaya lezwi. Abanye bamelene nabo ngenxa yevangeli. Abanye bamelene nabo ngenxa kaJesu Kristu inkosi. Abanye bayababhuqa ngaleli gama. Abazi bazibangela ulaka lwakho ngosuku lokugcina. Ngiyacela Nkosi ubazwele. Ngiyakhuleka Nkosi ube nomusa ngoba uNkulunkulu onomusa. Ngegama eliphezulu wonke amagama, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, ngibanikela kuwena. Yakha ibandla lakho Nkosi. Yakha ibandla lakho uzobuya ulihlwithe. Siyazi lizoqhamuka emabandleni amaningi
ngoba likho ibandla elilodwa, ngoba ibandla lingena ezulwini kodwa kungena umuntu ohlanzwe ngegazi likaJesu. Ingakho ngikhulekela onke amabandla, ingakho ngikhulekela bonke abantwana bakhe ezindaweni zonke ukuba basindiswe, bafinyelele kulazini iqiniso. Siyabonga nangaso lesi sikhathi. Nginikela kuwena Nkosi abantwana bakho. Nginikela kuwena Nkosi ibandla lakho. Nginikela kuwena Nkosi uqobo lwami. Nginikela kuwe Nkosi umndeni wami. Nginikela kuwe Nkosi ikhaya lezwi lingelakho, wena wathi ngiliqale. Nginikela kuwe Nkosi intaba yendlu kaJehova ingeyakho, weyona wathi ngiqale. Mabakhululwe bonke abantu obadalela inkazimulo yakho njengoba ushilo Isaiah 43 verse 6 and 7. Wathi khona ubadalela inkazimulo yakho iningizimu nentshonalanga, mayibakhulule ibalethe amadodana namadodakazi akho. Kuyakhuleka ke Nkosi, mabakhululwe ngoIsaiah 61 verse 1. Nabagqilazekile bakhululwe, ngoba wena Nkosi Jesu momkhulula umuntu uba ngokhululekile impela. Ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu, imindeni eboshiwe mayikhululwe, obaba baboshiwe mabakhululwe abahlukumeze omama, omama baboshiwe mabakhululwe abahlukumeze obaba, nezingane eziboshiwe mazikhululwe ezihlukumeza abazali, nabazali mabakhululwe abahlukumeza abantwana. Abagulayo Nkosi ngiyabakhulekela manje. Ngiyacela uNkulunkulu wami ubaphilise, wenzele igama lakho udumo, ngoba uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Imphefumulo yethu Nkosi siyakubonga ngayo, ngoba wena wedwa welapha izifo zethu, wena wedwa othethelela izono zethu, wena wedwa osuthisa ukulangazela kwethu ngokuhle. Ngiyacela ulenze izwi lakho Nkosi, wena wedwa obheka umhlaba uthuthumele, sithi i-earthquake, wena wedwa othinta izintaba zithunqa umlilo, sithi volcano. O Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, ngiyathobeka nangaso lesi sikhathi phambi kobuso bakho. Ngenelela ke Nkosi, bonakalisa amandla akho. Ngenelela uNkulunkulu onomusa, sinikela kuwena ikhaya lezwi. Nginikela kuwena intaba yendlu kaJehova, kuyabonelelwa ngoba laba bakhethiwe bangabakho. Ngegama elinamandla lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, ngegama elinamandla phezulu wonke amagama elinikeziwe indodana yakho sibiza lona, sithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele. Bengingayilindele nami inkonzo. Uma ungakwazi ukubuka noma ungeke ubone, ngineke iBhayibheli phambi kwami, bekufanele ngifunde izwi, ngingene ngiqhubeke enkonzweni yayizolo, kodwa kwenzekanga ngoba khona lo ngigibele, ngoba khona lo bamba intambo, khona lo wenza zonke izinto. Ngakho masinikele kuyena konke, sinikele kuye ukuphila kwethu ukuze sithole umvuzo kwelizayo. Uphileke lapha ekhaya, baba uNsibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi. Ube nosuku oluhle.